7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba, njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Welcome to Indaba, Ezocansi. This show happens on Thursday here on Ngeke, njalo nje kusukela ngo-7 kuya ku-8, and matters all athinta umdavazo, umpiko, and the deed, ucansi, umdlalo, and all that jazz, tluf. So this is when we discuss matters anjalo, and uhlelo is not suitable for ingane. I'm joined by Dr. Unathi Shabalala and his signature line, umndeni wami. Shomsheng. Njani Alex? Ngiyaphila kunjani kuwena? Ngikhona. Ngibingelele na kweGagasi FM, umndeni wami baba. Sike saba namakhaza nje kulezi insuku ezidlule, and we thought ukuthi ubusika sekudlulile. So as udokotela, would you advise ukuthi kulesi sikhathi mhlambe flu shot noma seku late? Well, ikhona flu shot right yazi. Ukuthi ke angifuni vele ukumention amagama. Okay. Kodwa yona ikhona flu shot right kulesi sikhathi samanje. Enga-advise ukuthi niyithole. And vele isikhathi se-cold front. I mean, we are even looking at COVID njengamanje. I-COVID kuyi-low susceptibility in terms of its strength sayo ukuthi idale izifo. But we have Omicron njengamanje, which is a strain se-COVID. Yeah. And leso strain leso, it's not ukuthi sikhoza ama-problems amakhulu. Kodwa sikhoza izinto ey'fana no-flu-like symptoms, and they can last about, 2 weeks. Can imagine what does it do to your productivity, Yeah. and then what does it do to the bedroom activities as well. Sure. So as we continue to look at August being in Young Abantu Besifazane, we did this masqala ekutheni we dedicate isex indaba to ukuthi osisi bakhulume nathi about izimo zomdavazo, basihlebe mabethanda, and bakhulume how they want to be done, pleasures, experience, or even share ukuthi wena enjoy kanjani umdavazo. So namhlanje we're focusing on matters esikhumba, and iyaba issue self-esteem with body shaming on social media. Uthola ukuthi umunye umuntu akakwazi ukwenza umdavazo engagqokile doc, and then uthola ukuthi umunye kufanele ukuthi kuze kuzoba dark, and then uthola ukuthi umunye, for instance, your man would like to see you kinky and in revealing stuff, but uthola ukuthi yena unalawo mahloni. In people enjoying themselves, the skin types nama conditions ezenza abantu bazenyeze ngomzimba wazo common nje doc. No, maningi ama-skin conditions, and ithinta izinto ey'ningi indaba yokuthi unenkinga ngesikhumba, and kuyadepend ukuthi what is actually causing inkinga yakho yesikhumba. Yeah. Now sinezisho vele ama-sayings kwisintu, siyake sithi umuntu wesilisa udla ngamehlo. Sidla ngamehlo kuqala, sidinga ukubona kuqala. So ubuhle kuthina busididela ey'ntweni ey'ningi when it comes to attraction as umuntu wesilisa. Sure. Bese kuba khona lesibili ethi iso liwela umfula ugcwele. Uyakwazi ukubona into enhle ingale. Yes. Komfula udle futhi uqede ungafikile kodwa kuyona. Yes. So isikhumba basically siyinto ephathelene ne-beauty. I mean, we have one of our own, qualified from UKZN, Dr. Lou, which urana inoma aesthetics. So yena ukhuluma about beauty, ukhuluma about lifestyle and all of that. Yeah, Dr. So Lou getting a free punt there. Getting a free punt. Hey. Sure, udila ngamameters esikhumba, yeah. Udila ngamameters esikhumba. But isikhumba, one of izinto evamise ukuba inkinga esikhumbeni, it's something called eczema. Ngizoqala nje ngento elula, eczema. So i-eczema ifana nokuthi i-asthma yesikhumba. Ngoba manje nayo it has to do with the same disease process eyenzakalayo kumuntu one-asthma. Yikho ukuthi kwenzakala esikhumbeni. Now a lot of ama problems aphathelene nesikhumba asuke edalwa it's your own immune system acting against your own self. This is when I come in to say mntwana eczema esingakubona nje from a distance siba njani isikhumba? Siyaluma, number one, siyaluma kakhulu, it's very itchy, and siba dry. Sometimes siba nama cracks, and size sikhombise ukuthi siya cracker. Okay. Umuntu mayesinwaya, uyabona ukuthi kusala ubumhlophe khona lapho. Oh, okay. So mayiphala, sibiza ukuthiwa uyiphala. So that's eczema. And ize ishintshe even, the way isikhumba kuthamba kwakhona esiyisona. So into lena affecta
bonke abesilisa nabesifazane but kubantu besifazane kuzozwela kakhulu because emathangeni ndawo zonke even eindaweni ezisesifubeni la kunamabele khona okungenza ukuthi umuntu abe namahloni ukuthi aziveze kumuntu athandana naye. No, indaba ke is affecta equally as abantu besilisa nabantu besifazane indaba ye-eczema. But kuba khona ke le oyikhuluma ngayo le yasemathangeni. For instance ngalibamba emathangeni nje. Emathangeni le ebizwa kuthiwa ikiwi. Siyazi ngokuthiwa ikiwi. Yes, like bamnyama khona. La ubamnyama khona. But yona ke is medical term sakhona ibizwa kuthiwa i-acanthosis nigricans. No, I think I'll remain no kiwi, easy to pronounce and to recall. Yes. So it's acanthosis nigricans. Sure. Ila obonala khona ukuthi umuntu wesifazane like emathangeni akhe isikhala asikho. So yes. Amathanga akhe ayashayisana. So ngaso sonke isikhathi ayawudlana. Okay. So kudala i-friction lokho enekudalekeni kwe-friction kwenza khona into ekuthiwa i-inflammation. Now inflammation uvuvukala kwasi isikhumba. Yeah. Remember isikhumba it's our first barrier of i-defense against izinto eziningi, against ama-bugs la asemoyeni, against izinto esizithintayo and even against i-UV in terms of i-light, ilanga. Okay. You know, so in terms of ukuprotector even against i-cancer. So i-common. Uma not ukuthi common ikakhulukazi kubantu abakhuluphele, kubantu aba-obese, i-acanthosis nigricans. Okay. Because leyo nto idala even ukushintsha kwekhala yesikhumba, ingakho siba mnyama isikhumba. Ngoba as much as kwenzeka i-inflammation, kwenzeka nakhona izinto ezifana ne-fibrosis, kuphinde kwenzeke nokuthi ama-melanocytes akho lento edala ukuthi umpofu noma umnyama, ama-cells lawa sesikhumbeni akhanda umbala womuntu. Now avele abe overactive and bese producer i-melanin eningi bese kuba khona ubumnyama lesikhumba. Okay, you are listening to Kakasi FM. Welcome mawuhlalela kokuqala. Lolu hlelo luba khona njalo ngolwesine from 7 to 8. We have this on YouTube. Thank you for watching. Thank you for subscribing to Kakasi FM. And then when we app to listen to a podcast as ulalele manje, you can share it. The beauty of this app is ulalele podcast yethu sikhuluma about some skin problems nanokuzi bukela phansi nokuzenyeza kwabantu besifazane okungcina sek-affecta the way aba-enjoya ngayo umdavazo. So this is what we're discussing namhlanje. Inumber 0861596596. We often hear, even on this show, Doc, we open line, couples complaining about iphunga. Some have even said ukuthi liphuma ngeziqu zoboya, but umnikazi walo akalizwa. And esizulwini kuze kube nanegama lento kuthiwa umsanka. Ngathi ikhwapha eli strong but kunuka ngendlela ehlukahlukene, abanye bethi it's genetic, abanye bethi no into engalapheki usuke ethakathiwe leyo muntu. Lento yamaphunga ihlangana kanjani nendaba yesikhumba? Ihlangana kakhulu ngoba manje sibuka ekuthenini iphunga lisuke liphuma ekhwapheni. Now ekhwapheni there is where we have into ekuthiwa ama-sweat glands amaningi ekhwapheni. So kuba khona abanye abantu abanama-sweat glands ngokwandlulele. And phezu kwalokho in terms of ukuphefumula kwesikhumba it also depends on ukuthi yini oyifaka emlomeni, yini oyidlayo. Uma uzodla ispice isikhathi esiningi, you know, uzonuka ngenye indlela. Okay. Compared to umuntu odla ama-veggie isikhathi esiningi. So i-health yomuntu nakhona iyakhombisa nasesikhumbeni. So ukunuka komuntu it goes as far as ama-androgens. Ngizoyithinda le ndaba ye-PCOS, into ekuthiwa yi-polycystic ovarian syndrome, where umuntu wesifazane has ama-cyst amaningi, you know, kuma-ovaries. And leyo nto leyo it can actually be genetic, ukuthi usuke wathinta indaba yokuba genetic. But it presenta nge-skin condition, into ekuthiwa yi-acne vulgaris. So there's acne, indaba yey'nduna, you know, le enormal ekuthiwa ubanjwe i-stage. Ama-hormones akho aseyaqala yashintsha uyathomba. Bese kuba khona le severe i-acne. Sibiza ukuthiwa i-acne vulgaris. Okay. So labo bantu abane-PCOS baba ne-very specific appearance even ebusweni babo. Number one, they exude a lot of ama-androgens, meaning ukuthi even i-testosterone level yabo iyaphakama. Yes, and i-testosterone it governs ubudoda bomuntu wesilisa. So baze babe nanentshebe. Kumuntu wesifazane azabe nentshebe umuntu wesifazane. So into yama-hormones azabe hairy. Mayeba hairy, of course uzoba hairy even under the armpits. Now uboya buyayibamba i-sweat and buyayenza i-sweat ukuthi inuke kabi uboya. So uzagcineni kwamakhwapha umuntu wesifazane. Kuyenzeka nakubantu besilisa, kuyadependa nomuntu wesilisa naye
ukuthi udla ini yabo imgxabhiso zonke lezo zinto ngumuntu wesilisa ngumuntu omnyama kodwa zikhona izinto esiyidlayo ezithi hey mawuse usujuluka sikhiphe elinye iphunga yabo even inyama engaphakathi mawuzothanda ukudla inyama engaphakathi kakhulu uzokhipha elinye iphunga esikhumbeni ngoba uphefumula ngase isikhumba ujuluka kusona isikhumba. All right. Do you want to be part of this conversation? It's all about you, by the way. So namhlanje we're focusing on isikhumba nabantu besifazane. Inamba 0861 596 596. iFacebook page yona leyo ethi Indaba with Alex. Namhlanje sikhuluma zonke izinto zesikhumba and then ezithinta ke abantu besifazane. Indaba with Alex on Facebook. Lokho khuluma ngendaba yokuphefumula kwesikhumba. Now ama-underwears amanye abayi-nylon amanye abayi-plastic amanye abayi-cotton abayinjani ingaba yini nomphumela uhlobo lwe-texture noma i-fabric yama-underwear owasebenzisayo kusukela ku-bra kuze kuzoba ezansi iphunga lizophuma kwena kuya ngokuthi ujuluka kangakanani and kuya ngokuthi usebenzisa ini yona and uyashefa yini noma ushefi ngoba bakhona abantu besifazana abangashefi bakhona abashefayo bakhona abantu besilisa abangashefi bakhona abashefayo and kuyana ngokuthi i-cleanliness yakho sesikhuluma nge-hygiene yakho ukuthi ugeza kangakanani uyinakekela kangakanani you know let's take it one by one. Let's take it one by one. Start le okushefa versus ongashefile and then sizoya kumuntu ugeza kangakanani and then usebenzisana ukusula umchamo afterwards and all of that. Let's go through them one by one. Okay, sure. So indaba yokushefa is simple. Uma kuukuthi awushefi umele ugezisise iloko kuphela umele ukwenza akukho kunye you know awukho engcipheni yokuthi ube nezintwala noma ube na anything it's just ukuthi ihygiene yakho wena kumele uyinakekele better than umuntu oshefayo sure ngoba umuntu oshefayo kulula ukuthi ayisule kulula ukuthi aclean kulula ukuthi ageze kulula ukuthi afinyelele eindaweni lezi ezifihlekile ngoba ushefile sure so number 1 sure number 2 yini number 2 thena usebenzisa inhloboni yohlobo lwe underwear ama underwears get dependent ukuthi wathenga kukhona you know kuyadependa nange fabric yakhona and kuyadependa nangokuthi la wathenge khona leso stolo leso siclean kangakanani ngoba vele umuntu wesifazane is very sensitive you know kuntomzodwa naye futhi umuntu wesilisa kanjalo usensitive you know kuyiking lento ekuthiwa i-glands so ama underwears kuyadependa and njengoba bengisho ukuthi kuyana ukuthi ujuluka kangakanani so khona ama underwears lawa uzothi mawujuluka abe manzi ngokweqile abe dense awubambe umjuluko isikhathi eside bese kuba khona lawa silky ama underwears angezukubamba umjuluko isikhathi eside so nanalokho futhi kuyasiza because umjuluko so as udokotela advice yakho ilawa are silky compared to for abantu besifazane for abantu besifazane it depends on ngempela ngoba i-choice yomuntu wesifazane ngoba khona ama thongs khona ama G-strings you know khona ama bum short so maningi ama variants ama types of ama underwears abawugqokayo but i-fabric yakhona the silk one you know awulibamba umjuluko kakhulu thong ithong nakhona angithi material ingaba silky angithi ingaba indwangu so ukuthi full panty G-string bikini kuba nayo imthelela ukuthi yipi ezobamba kakhulu ihit yipi ezodedela iphunga kalula the lesser the cloth the better all right from udokotela all right ngithatha uSipho from Mpumalanga. Welcome to Gagasi Osipho. Hi ninjani siphilile wena ngiphilile bengifuna ukubuza la ngike ngaba ngumuntu wesifazane olomzimba so ngike ngaba phansi kwamabele ngaba ne rash but le rash bengathi ikhaba yiminyame kanje imali rash ikuphi nendawo ebeleni ngakwingono ngemuva ngaphansi all right yaba yiminyame and then after yasiba bomvu yabona like kundothini kuyibarrier yemnyame no we know siyakuzwa sesiqhubeka yebo kuyibarrier yemnyame yasiba ngathi inama yababomvu and then after lapho kwasekuba bomvu nje yonke indawo kwangathi ngine angazi ngizobiza ngani but kwangathi ngine mabohaqwe shiboye kwangathi ushile ngathi ngishile and then ngathi kunethumba then lase liyabohla yes ngize ngathenga upowder but sasekhona kuyehli konke uthena vele uchubby yes doc no uma sizochaza i-rash siyichaza nge-appearance yakhona so usisi I am 100% sure ukuthi manake ntokazi before ngiphendule iyaluma
siyaluma Okay. Now unento ekuthiwa eczematous rash. Right. Yes. So eczematous rash, it doesn't mean ukuthi une eczema, and it actually does happen la osho khona ngaphansi kwalo ibele. You know, la okuhlangana khona ibele kanye nesifuba. You know, yes, chest wall. Yes, it does happen, and it even changes umbala izibe mnyama in terms of isikhumba sakhona, and iyaluma sometimes mawuthi uyayiphala iba mhlophe. So that's eczematous. But into engizonifundisa yona as abantu besifazane since Women's Month, indaba yamabele ibaluleke kakhulu because we are fighting into ekuthiwa breast cancer. So there's appearance yesikhumba engadingeki, and uma uyibona as umuntu wesifazane kumele usukume uye kudokotela immediately. Leyo nto ibizwa ukuthiwa orange peel appearance of isikhumba, siyibiza ngepowdy orange. So sithatha orange, mawuzothatha orange ulihlube isikhumba seorange, uyasibona ukuthi sibukeka kanjani. So uma kuukuthi isikhumba sakho sizobukeka njengepeel yalelo orange, then that's called powdy orange. It's an indication of ukuthi kungenzeka ube nomdlavuza walo ibele. And naphezulu kwalokho kumele abantu besifazane Alex bakwazi ukufunda ukuyixilonga amabele, ukuyi-examine amabele for igaxa, ngoba zikhona izinto ezinempawu ezi-early ezikhombisayo ukuthi usengcupheni yomdlavuza. So kuwena ntokazi, it's just the-eczematous rash kwamanje. Up until ngibeke izandla zami ngibheke ukuthi zikhona yini ezinye igaxa, ngibheke ukuthi amabele akhame kanjani, even ingono, then ngizoba nalo-ke impendulo ephelele uma kufika kuloko okhala ngakho njengamanje. But i-rash le eczematous. Uyaphendula kasisi? Yes, ngiyaphendula kakhulu, ngiyabonga. All right, no siyabonga kakhulu. Indaba ekakasini namhlanje ezesikhumba, and advice ongaba nayo nawe kumbe ufuna ukubuza nje kudokotela as we celebrate Women's Month. So namhlanje on Kakasi FM we're focusing on ama-matters esikhumba, and sesikhulumeke nakwindaba yephunga and everything related to that. Alikithi ukuthi wesabe kulolu hlelo. 0861-596-596. Anonymous eThekwini, welcome to Kakasi. Sawubona. Okay, siyabuya. This is Indaba. Some of the comments on the socials on Indaba. And then Ulwa uzothi, being a partner means I'm here to help you be the best version of yourself. Thenga into obona izomsiza, mgeze if you have to, ngokuthi nigezwe nobabili. Umgcobe, naye akugcobe. It's romantic and sweet. Into okungelula uyikhuluma, find ways of addressing it without making the other partner embarrassed. Okay. Nansi comment evelayo la ekutheni mgeze umuntu and makuthi mhlawumbe into engakhulumeki. All right. And then bese kuzosabelo la izothi Alex ngisho zinganjani izinqa or any part of the body, but as long as egezile plus ingekho lento emhlophe kumomozi i-right kakhulu. Then kuzoba unsiba la ezothi well imzimba yale gender ibuye imoshwe na utshwala as well. And then Akim says that relationship is about sharing. So I would tell her in a good way so that anga be offended. And then Tutu goes at mina angizenyeza at all plus exercise angiphuza amanzi kakhulu ngidla healthy and I sleep for 6 to 8 hours. I'm so proud of my physical appearance. Okay, so these are some of the comments avela and experience from abantu ekutheni well fanele tumshame umuntu wakho, find ways mangabe usuke umthanda. So we appreciate that, doc. Kakhulu Alex. Sure. Ngizothatha ke uZama Luthuli from Maryspec. Welcome to Kakasi Zama. Yebo, ngisanibona njani? Siphilile wena? Yaphila futhi mina umuntu othanda ukugqoka izinto ezifishane but ngi-uncomfortable nama-veins ejweni especially ku-left wami leli eliqumbile nje elikhulu angazi ngingawathisa yima kanjalo-ke ngizwe doc. Okay, untokazi ukhuluma ngento ekuthiwa ama-varicose veins. So ama-varicose veins ila otholakala khona ukuthi imthambo lenawo ebuyisela igazi back enhliziyweni, ikakhulukazi kuyihluzu, behind ihluzu ila equmba khona ngoba i-weak ama-walls of imthambo are-weak, iy'ndonga zayo zi-weak. So leyo nto leyo yenza ukuthi ama-veins engasebenzi ngendlela okumele asebenze ngayo, bese kuba ukuthi igazi kuthiwa yi-pooling of blood kuleyo vessel leyo, which is lowo mthambo loyo, meaning ukuthi igazi alisahambi ngendlela, alisabuyele emumva ngendlela ekumele ngabe libuyela ngayo back to enhlizweni. So lokho kubeka engcupheni yokuthi kufomeke amahlwile kuleyo mthambo loyo, and once lowo mthambo loyo wafoma ihlwile, lelo hlwile lingasuka lize liyongena even engqondweni. So leyo nto leyo siyibiza ukuthiwa yi-embolic stroke.
embolic CVA. So wena ntokazi ngesizathu ukuthi unalo leli vein siyakwazi ukuthi sikubone sikubheke senze ucwaningo kunento ekuthiwa i-Doppler ultrasound esizoyenza sibheke iflow yegazi kuwona umthambo. Uma kuukuthi umthambo kumele siunciphise okanye siustriphe, there's something called stripping of i-vessel. Siustriphe sikwazi ukukhipha sijoin imthambo yakho bese uyaqhubekela phambili ukuthi ungabusaba na umthambo oqumbile. Siyakwazi ukuthi sikwelaphe lokho ntokazi. Ngicela ukubuza ke akubona yini okulidela kwi-hypertension lokho? Usengcupheni yokuthi ube ne-high. No, I'm on treatment vele manje. You are on treatment. Yes. So i-high ke manje sekuyi-comorbidity, meaning ukuthi isiya-eda ekuthenini vele usengcupheni yokuthi ube nento ekuthiwa ama-cardiovascular problems. And cardiovascular by vascular I mean imthambo vele. And one of inkinga zemthambo yiyo lento lena ekuthiwa varicose vein engadala into ekuthiwa i-DVT, deep vein thrombosis. So yes, kumele siyimanage kodwa i-high yakho ngoba iyamanage i-high. And ngingakubona ngikuhlelele nje yonke into yakho ngoba kumele ngikubuke as umuntu ophelele and then ngibheke ukuthi yini engingakwenzela yona. All right. Nitholakala kuphi? All right, uDoc uzoshare ama details akhe ekugcineni kohlelo. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, usound like uyaqala ukuyilalela le show. Yes, ngibuye ngigeje. Ibuye igeje, okay. Ibuye ngigeje. Ithi ngihlebele ke wena ezama. The show iba ngo7 njalo ngo Thursday, but thanks to this Gagasi app, yonke show you can't miss it. Ngoba ungaya ku app uzoyifika uyilalele and then uyakwazi ukuthi uyiforward lo munye umuntu. Ungayibuka even ku YouTube, we are on YouTube now and our previous shows as well. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Okay. This show is not suitable for abantu abancane. Sikhuluma ngendaba yezikhumba nanokuthi leyo nto inga-impacta kanjani kuyi-relationship or even umdavazo. Ngisuka ke from uZamalithule nawo ngithatha uZinhle Ngcobo from Mawoti. Hello Zinhle, useGagasini? Yebo but Alex njani? Sikhona ti unjani wena? Siyaphila, sawona dokotela njani? Kunjani ntokazi? Siyaphila. Mina ngicabuzwa dokotela ukuthi kunormal yini kade ngihlukanile nobaba wenza mhlawumbe sengino2 years noma 3 years ngahlukana naye ngase ngathola umunye umuntu sineyingane nobaba ingane zami ezu2 lokho ngathola ingane umzimba wami anguthandi nginama scratch mark nje angisawuthandi njengoba kade nginenazo ingane ngangokuthi mengabe siya ocansini nomuntu wami kuyaphoqa ukuthi ngithi cisha ukuze ngizofila comfortable angazi noma leyo nto inormal noma mhlawumbe mina inonenkinga. So ama-marks asesiswini? Ama-scratch mark asuka la esiswini mase kuba isemathangeni. Ey'nqeni wona, ey'nqeni. Nasey'nqeni, izinga, isisu, mase kuzobila phasi emthangeni. Made, makhulu, singizame yonke into angisizakali. Okay, so manje kufanele kube mnyama ukuze ungabi nakho ukuzenyeza. Angazi noma ngiyayinyeza nomani. Yeah, Doc? Mawuthi makhulu ukhuluma ngokuqumba ngithi ntokazi. Yebo aqumbile lasini mase ukuthi emathangini angathamhlophe mengabe ngikhuluphala abamakhulu nawo mengabe ngincipha nawo futhi ayancipha. Okay, so lokho engizokusho Alex uzolekelela abantu besifazana abaningi ngoba i-weight it's a problem not only kubantu besifazane but also kubantu besilisa as well but sisohlelweni vele lwenyanga yabantu besifazane. But ama stretch marks adalwa into esimple, adalwa ukutretcheka, overstretcheka kwesikhumba na indaba la ikhona. So now kuba khona abantu aba fluctuateayo in terms of weight. Uzothola ukuthi maye khulelwe ila gain khona kakhulu. So maye gain isikhumba sakhe siya stretcheka and it becomes overstretched to such a limit kangangokuthi isikhumba sakhe uma sesizobuyela back to normal sesikayekile. So that's why we call them ama stretch marks. Okay. Now yena useke wakhulelwa kabili untokazi, useke waba nezingane ezu2 and uyakhuluma even nangakho ukuthi useke waba nayo weight gain, you know, useke wa struggleisha nge-weight. Now there's something called body positivity. Now body positivity, it's a concept engaba yinhle iphinde futhi ibulale ngoba ungapromote obesity unganakile ne-body positivity. So untokazi zikhona indlela zokuluza i-weight. Now when it comes to ama-stretch marks, zikhona futhi indlela zokwanciphisa ama-stretch marks, zikhona futhi indlela zokwasusa ama-stretch marks. Lapho sengikhuluma nge-laser therapy.
So ziningi izinto esingakwazi ukuthi sibheke ntokazi singakhona ukukwelekelela, but kuzomela wena ukwazi ukusebenzisana nathi ezodokotela nabantu abazokwelekelela ngeweight yakho, because even your diet will have to change. Okay. Even your lifestyle in terms of your activity will have to change. Meaning ukuthi sewuzomela uqala uexercise, because as njengoba nje umkhulu emzimbeni at risk of having diabetes, at risk of having hypertension, and at risk of having cardiovascular diseases. So kuzomela ngikubone sibheke, and then we'll have to make a plan for you. Ilogo ngeke sikwenze. There is hope. Paula uthini lapho? Ngiyabonga, ngizothatha inamba zakho udokotela imithele show. Okay, ma. Okay, so umuntu osukuhlangene naye akaze abe nenkinga ukuthi indaba njalo mangabe mina nawe kufanele sibe intimate, kufanele kube mnyama, kumele kube under the sheet, kucishwe nogesi njalo njalo. Uyuphendula uthini? Ngiyamchazela ukuthi ngoba anginazi ingane naye, mhlawumbe ubaba ingane zami wayi-understanda kangcono ngoba uyawazi umzimba wami usa-right ngabe ingane. Yena nje wangenayo ingane naye kunzima ukuthi ngimvezile wonke umzimba wami. Kumphatha kabuhlungu kodwa futhi shuthi naye useze wamukela ukuthi angifuni ukumvezela umzimba. All right. No, kulungile sisi, nangu doc ethi uzosebenzisa inamba, and then in the meantime when be positive and accept yourself the way you are, and then ube hopeful ukuthi the plan abazokudwebela yona will work, ikunikeza ama results ahlukile. We wish you the best. Yebo, ngiyabonga. Ulalela indaba eGagasini. This is Sex Indaba. This is Gagas FM and you're listening to Indaba on Gagas. And the topic here namhlanje sikhuluma about ezabesifazane, right? Now that's Single Women's Month. This is Isikhumba. Ngikuthembi Nzama from Estenga. Sabona Thembi? Yebo, sabona njani? Ngikhona ma useGagasini? Yebo. Yes. Nginenkinga lana. Alethi inkinga mangani ngathi angani noma isikhumba noma yani. Oh, yazi njani dear? Ngicela ukuthi ungikhiphe kwi-speaker ukhulume kuyona ifone ngqo, so that ngizolokhuzana ngizokuzwa kahle. Please, if ungasungikhiphe. Ayikho ku-speaker. Okay, now you sound a lot better. Yes, ubusakhuluma ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami ngazi noma isemzimbeni wami noma ingaphakathi mina noma emazinyeni, ngoba lento le uya inesimo esifikayo esinikwa into engayiqondi. Isimelo ongasiqondi kahle esiphuma emlonyeni. Yebo, and noma ngifule ngingakhulumi siba khona nje ngi-understand. Nginamahloni ngishuke emsebenzini manje, nginginteli nabantu. Uyabona abantu babamba amakhala, abanye ayikwehlelise, yabona kune-actions abayenzayo bona. Abanye uzovungula engathi uyavungula, kodwa udokotela ngake yena wamazinyo wangicela amazinyo, ngenza izinto esangizenze, kodwa ifana eliphuka ngaze ngalizwa komunye umuntu before. Akekho nje omunye umuntu engingamuzwa kuyena, umuntu eqhamuka kude ngisondela mina ngiyambona ukuthi iyayiza lento angiyazi ukuthi yani, bese ngicela naye ithemba njani. Okay, I'm glad ukuthi ubulalela wafona sis. So ubhuti lothandana naye usake wakhuluma naye about ukuthi yini eningayizama, yena uthini kuwena? Yena yathi sinayo yaliza iphuma akazi sinayo izinto njani naye. Abantu balinto eziningi, omunye ngethi ichitho, omunye inyama hamba udokotela hamba kumuntu. Yafani imali zami sengimosile ba. Okay, so ukhisi nje wawugcina nini? Ukhisi ngiyawuthola every day. All right. Okay. Kodwa nakhona ngimanje nomuya ohold umoya awubambi noma uyakubekezelela. Ngathi uyodedela phinda bonke. Yeah. I understand. Okay, yima kanjalo ke Thembi. Doc, Ntokazi kunjani? Ngikhona mama. Mana ke mawukhuluma ngephunga, ukhuluma ngephunga eliphuma emlomeni. Yebo. Oh, okay. Ngathi siphuma emlomeni, siphuma emlomeni noma phuma eqondo kwemzimba. Okay. I understand ngoba mangikhuluma ngiyalizwa, even ngifule ngiyalizwa futhi nabantu abathethe kwambalisi bakhuluma mina ngikhuluma ngifule. Okay. So untokazi unento ekuthiwa ihalitosis. So halitosis is literally a bad smell. Ephuma, kuma olfactory, places, olfactory places yamakhala, basically nasal area. Iphinde futhi iphume nangomlomo.
whether uyakhuluma uyahleka uthule yena ngokwakhe uzolizwa lelo phunga lelo ngoba likuyena but liqhamuka literally deep liqhamuka even nangaphakathi eswini so into engayisuggesta ngoba ziningi izinto engadala yona lento ekuthiwa ihalitosis so into engayisuggesta ukuthi ngimbone simxilonge and sibone ukuthi kukhona yini esingamenzela khona ngokufaka ikhamera ngaphakathi siyindlulise khona emqaleni siphinde sifake ngaphakathi eswini sibheke ukuthi zikhona yini izinto ezikhona ngoba abakhona amanye ama abscesses afihlekile ama abscesses udoti o build up hayo ngaphakathi kumuntu njengethumba ithumba elingaphakathi so siyibiza iabscess and sometimes kungaba izathu leso sokuthi umuntu abe nehalitosis so ngenza nje umzekelo because zikhona izinto ezidalayo inkinga kantokazi so yena uthi akaze aze athole exactly ukuthi kwenzakalani ngaye so ntokazi une halitosis and ngingakhona ukwelekelela ukuthi baxilonge yeah Okay, kulungile sis we will take our numbers, all right. Conversation yethu namhlanje sikhuluma ngani? Sikhuluma ngeindaba ezithinta isikhumba, obviously igcina singena ngendaba yamaphunga. Sibuka August being Women's Month and then we are looking at abantu besifazane. My number is 0861596596. Ngiku-Andile okaManxele ehluhluwe. Sabona Andile? Andile usekakasini sawubona? All right, ngizobuyela ku-Andile ngiyadlula ngizothatha uThando Zuma from Emerisburg. Welcome to Kakasi Thando. Hello Alex. Yebo masiyakumukela usekakasini. Uthina wakumbuzo noma i-comment? Owamumbuzo ngimpope ngokwebali ngimpofu. Yes. Nginama vein emzimbeni wonke ngingalo isemlenzeni especially esifubeni. I feel comfortable ngomzimba wami ngoba manje angikwazi ukugqoka izinto ngoba kuzongena isama bana ngigqoke nami khululeke but nama vein a green aya show off emzimbeni. Okay. Angazi kodwa ngikhula nje bevele khona kodwa manje a show off kakhulu angazi noma ukukhula noma yini. Okay, sisi there's something you said uthe umhlophe mawusho kuba mhlophe ngokwebala usho like ngokwendalo like albino. Ngimpofu kakhulu. But not albinism. No. Okay, umpofu kakhulu but okay, doc. So lana sibuka ekuthenini vele I degree ne variation of ubumnyama buyini in terms of skin color. So skin color senziwa into ekuthiwa imelanin. Imelanin isakrithwa ama-melanocytes. Ama-melanocytes iwona atholakala emzimbeni esikhumbeni. Iwona akha ubumnyama bomzimba. So kwabanye abantu kuyakwenzeka ukuthi ama-melanocytes aproduce imelanin ephansi kakhulu so bazoba fair in complexion and bazoba light. So ama-veins abo vele azobonakala kalula kubona kunomuntu omnyama mawuba comparisha and into ebalekile ukuthi isikhumba sisiprotecta ku UV light lesilethelwa yilanga so isikhumba sona as imelanin iba darker uba well protected against ilanga so untokazi vele yena ngokuba light in complexion kuya ngokuthi exposed kangakanani elangeni vele at risk of umdlavuza wesikhumba uma kuukuthi that light and akasilo ngisho albino. Whereas if we look at albinism is a total lack of melanin production melanin therefore umuntu lapho akanayo umbala o brown akanawo umbala omnyama so that's why sibabiza ngama albino because of albinism. So for instance inkinga ulight. Okay, but to manage this what could be recommended kwi situation yakhe? Kuzomela athole vele ama products azoba protective of UV light and akhona ke vele ama products kuwo wonke ama pharmacies akhona ama products kuwo wonke ama industries when it comes to care of isikhumba ne beauty. So into yokuqala le yangayenza ukuze ayi protect from inkinga. Nazo impendulo from uDoc Thando? Yeah, njengamanje ngiyangena siyangena kwisam ngiyafuna ukugqoka izinto should fana ngishintshe into yokugcoba. Besides ukushintsha into yokugcoba ntokazi ngifuna uunderstand ukuthi vele wena imelanin yakho iproduction yakho na ilow ngokwendalo. Now mawukuthi ilow wena mawukuthi ufuna isikhumba sakho sithi kuba darker zikhona izinto esingazenza ukuthi sistimulate umzimba ukuthi uproduce melanin but naloko futhi kunomncuphe ngoba manje sesenza umzimba ukuthi wenze into engekho normal for wena
uyaunderstand ngithi so umzimba wakho uma ukanjalo zikhona izinto esingakwelekelela ngazo in terms of nje i-complexion yakho. Yeah, so kusho ukuthi into ayashoda ukuthi before when you go and look out for izinto ongayigcoba rather thola udokotela mhlawumbe akurefer to a dermatologist then kube uyena recommender ezozwana nawe. Yeah. Okay. All right. Sabonga kakhulu Sendo suke eMarysburg siya eMgababa kunokulunga Ndlovu. Sabona nokulunga? Yebo ninjani but Alex nodokotela? It's right sisi usekakasini. Yebo ngicela ukubuza la dokotela ukuthi njenganama ngigeza la normally ngifaka umuno ngaphansi. Ngifisa ukwazi ukuthi ku healthy noma akukho yini health. Number 2 ngicela ukwazi ukuthi akuyilimazini sex life yami. Okay. All right. Doc Ntokazi mawufaka umuno ngaphansi ufaka umunwe kanye nensipho. No ngamanzi asuke banda amanzi abandala. Awanayo insipho lawo manzi. No. Okay. No ayikho inkinga ngalokho ngoba manje amanzi you know i-pH yakho ni balanced you know. Okay. Now uzofaka insipho or uzosebenzisa amanye ama products azoyishintsha i-pH ye vagina azoyishintsha i-pH kantomzoda bese uba sengcupheni vele zokuthi ube dry and ugcine futhi ulimala even ocansini. So kuwena ngoba ufaka amanzi nje kuphela as long as ungasteami ungasteami ufaka nje amanzi abandayo uyiklinela untomzodwa ayikho inkinga. Okay. Yes man. Yeah. Mana ke kodwa phela inzipho suku uyifakile noma ungayifakanga. Wodela uyazi ukuthi like masikhuluma ngathi uma ufaka inzipho ila eclean yakho khona into emhlophe le esingayithandi yabo ingoma iphuma izophuma nje izoyiphumela nje laphe mangabe veni ubhizi khona manje mawumclean ngathi ngabe nje uke umclean ngazi inzipho lezi uyifa ezini because uyabuya ungifile ngathi kuba fresh bese kuqale kuba khona okunye kushaka okuvelayo. Manje ngayilimazanga nje ntokazi okubalekile ukuthi ningayilimazi ngoba ziyakwepha phela lezo inzipho siyazazi thina emhlane yethu siyazazi emhlane yethu thina mase ifika kuDomzotho enye into baseyifika lapha ezasi. Yes. Ngiyabonga. Nokulunga before uhambe khona into ayishilo udokotela there are products akhona ngeke ngobiza ngamagama okustima amvuselela intomzodwa uyabuya uba tighter ngoba udokotela is it something you would advise against? I don't recommend steaming. Ukustima nje I don't recommend it. Because kwenza inkinga especially if uzostima ngama herbs if uzostima ngama products it becomes a bit of a problem ngoba kushintsha i-pH kantomzodwa. So ngokuhamba kwesikhathi yes wena ungayitshena ukuthi kukwenzela okuhle because now ama herbs vela azoletha ukunuka okunganuki lokho kunatural. Yes. So wena uzoyitshena ukuthi no leyo nto leyo i-enhancer ubuwena kanti no ekugcineni konke iyakulimaza because it causes i-dryness of i-vagina ngokuhamba kwesikhathi. All right. Ngoba phela uyamshisa untomzodwa ama ustim uyamshisa. Nize nithi mase nihlezi lapha endishini ze nithi ukuthi ukuphama isisinqe uthi ukuzama. Yeah. Ngizama stop usibeka ku6 phela bakwenzama. Sure but siyabonga lunga Okay siyabonga. Sharp. Lehlelo is not suitable for ingane namhlanje Isikhumba nabantu besifazane we have uDokotela Shabalala le show ngayithola kuswele eqaleni kuzofika egcineni our previous episodes as well ku app Gagasi FM i-download mose uyi-downloadile uregister ku Indaba and bese ke uyayishare mothanda ungayisave uyilalele sewedwa. All right, on our Facebook page lele lithi Indaba with Alex there is isithombe sisifakile kule status and kune debate khona ke ukuthi umzimba womuntu wesilisa le noma wesifazane. But she's wearing a G-string. So check it out for yourself and then bese uya-comment because baveza imbono nje abehlukene abalalela about whether umuntu wesilisa noma wesifazane ungayibonela kwa wena. Ngikuxola imnguni now from Olundi. Hello Xoli. Yebo. Kunjani siyakumukela Gagasini? Yebo ngiyabonga Gagasini njalo Dr. now Alex. It's right sis. Sifuna ukuza umbuzo wakho nje. Ngikubuza ukuthi Dr. mina ngiyazala kanjani inkinga uphuma ilento le kuthiwa ngezulu isidini. Asipheli ngiyazama usalapha and into esenkinga ngayo njalo bemengivumele ngikhama ukuthi ndikuyafutha mase ngikhamile sometimes kuphume negazi kuphume namanzi kuphume izinto ezimhlophe ukuze kube nezilonda kwesinye isikhathi. Okay. All right, sis, Doc. So now isidina sivamise ukuba sekhaleni. Sisekhaleni kuphela noma kuba khona amanye amaqhubu kwenye indawo ebusweni.
ngibuza wena ntokazi ukuthi isidina Yebo, sakho ngilalela. ilese sisekhaleni kuphela noma unesidina uphinde ube namaqhubu ebusweni elsewhere. Sikhona ebusweni naseslavini kakhulu leslavini. Ikakhulukazi eslavini nasekhaleni. Ngathi kwamanzi. Okay, ubuso bakho bona bu oily noma bukho oily. Buyashintsha buba oily bube dry mase bu dry kakhulu uqebuka. Okay. And ungasho ukuthi wena umzimba wakho in terms of weight ukanjani? Umkhulu ngokomzimba noma umkhulu? Ngimkhulu sizawasponge ngivele ngikhulu. Intsheba unayo? No, anginayo nje. Awunayo, okay. And ingane unazo? Ingane zami Zo4, good. All right. No ayikho inkinga. Isidina vele siba inkinga ngoba kuya ngokuthi singangakanani sikephi khona and sidalwa yini. But vele umzimba njengoba ngithi uphefumula ngase isikhumba. Uzothola ukuthi wena ama-pores akho esikhumba sakho ayavaleka, ayaxogeka. We call them clogged pores. And labo bese kuyaqala kudevelop udoti underneath isikhumba. So lo doti loyo kumele escape somehow. So ingakho uyakubona abantu beba nama-pimples into ekuthiwa yinduna. Sometimes uba nasidina ngenxa ukuthi udoti ngaphansi kwesikhumba awuphumi ngalendlela omela uphuma ngayo, therefore uvalelekile. So uzovela ubuild up bese ufuna ukuphuma ngokuthi uqhume, ingakho uba mhlophe. Okay. So zikhona izinto vele ezikwenza ube sengcupheni yokuthi ungabi nesikhumba esi well balanced in terms of i-texture khona nanokusebenza kwaso. So singabonana. Yeah, udokotela uzoshiya ama numbers khona manje sisilungisa ipen nje nephepha so that uzokwazi ukusizakala. All right. Olundi, hey siyalibona njalo kune garage lapho Olundi edlala igagasi 24/7. Uyalazi lo garage lelo blue sinyusisingi lapho Olundi ku 94.7. Sengithatha Nosihle Mbambo from Komakhutha. Makeza, welcome to Gagasi. Sawubona. Yebo sikubingelela sis. Yebo njani? Siphilile kunjani kuwena? Ngithile nami ingakahle ngimbuzo othu. Yeah, usifaka uspeaker yini? Cha. Oh, okay. Nokulungile sis. Ithini ama questions akho ayithu? Okokuqala ubaba wasekhaya usenenkinga yokushesha afike ngivutha Indaba. Angazi noma kwenza ukuthi ngake ngathi sithi sisadlala walumeka. Walumeka? Yes. Kuyiphi indawo? Walumeka la kuyinkanda. Kuphi sis? Kuyinkanda. Enkandeni. Oh, I see. Oh, all right. So walumeka kubhontshisi? Walumeka yena enkandeni. Enkandeni, yes. Yebo, uthi kulomthambo lo onyukayo. So wayelunywa wena ngephutha? Yebo, walumeka ngephutha. So manje usehlala sheshe chame emva kwaleyo incident? Yebo. Oh, okay. All right. Doc? All right. Now ulumeke kuyi-frenulum mayethi ngemumva lapha nokuhlangana khona isikhumba nekhanda iking. Mana ke ntokazi usokile noma akasokanga ubhuti? Akasokanga and wopha ngalenkathi elumeka noma kophanga? Cha, kophanga waba nje ne-pressure esincane. Waba ne-pressure encane nje? I-scratch esincane. Yes. Okay, no ngenzeka kungahlangani nalokho kulumeka kwakhe. Okay. But kuba khona vele that fear. Inhlungu azizwa uyasaba akafuna ukuphinde futhi azizwe, so kuba khona the psychological effect. But yena mawuthi uyashesha ukuchama une premature ejaculation, so that's starting to show ukuthi there's an element of his sexual dysfunction. Engahlobene nokulumeka kwakhe? Engahlangene nokulumeka kwakhe. Okay. Yes, ngoba akophanga akahliphikanga wascratcheka nje kancane. So ingakho ngithi khona the psychological effect of ukuthi ngiyasaba ke manje ukuthi uzongiluma again. Yeah. Kodwa ingqikithi sekuthenini sithola ukuthi is it that noma kukhona ke manje into ekuthiwa sexual dysfunction in the form of a premature ejaculation. If ngase ngibuza nje sisi, okay, nasike isimo obviously wombhijeya wenza blow job kwenze kanjani ukuthi gcine selumekile la lomthambo osepipini, kwenzeka kanjani? Ngangiphethe amathansela. So yena lokho enyakazisa mina nginamazinya extra. Ngiyacabanga ukuthi walumeka ngalesikhathi. So walumeka umthambo lo ohlanganisa ikhanda nesikhumba lo ongemva kweking. Yebo. Untokazi uthi wayephethwe amathansela. Wayephethwe amathansela usho njalo, yes?
Usho njalo ntokazi ophethe amathansela? Yebo ngangiphethe amathansela. Okay, amathansela infection. So ngizoku-advise ke ntokazi. If uzokwenza i-blowjob kumuntu wesilisa, kumele wenze sure ngaso sonke isikhathi ukuthi umlomo wakho uclean yonke into, okay? So uma unamathansela usukune infection, ungaze umnikeze even nayo leyo infection igcine isiphenduka into ekuthiwa i-sexually transmitted infection because amathansela adalwa yi-infection, okay? All right. No, sikuzwile but kule uqala uthi dokotela noma ningamathuba ukuthi akuhlobene nokuthi ngoba walumeka. Usisters waye emonca ubhuti then wase eyalumeka ezansi sekuno nebala elikhona. Ngithatha uThobile Mngoma now from Glenwood. Yathobile ukuyindaba egagasini sekubingelela. Yebo sanibona. Yes ma, because of isikhathi nje asivele sizumbuzo wakho ma uDoc akuphendule. Ngibuzela udadewethu inkinga yesikhumba lokho akhula nje yayilokhu ivela kancane lezi zinto emzimbeni engathi mhlambe kungayona irash nje akuyona futhi insumpa kodwa kuwama circles nje othi umuthinta kuphume amanzi so ube lokho enakho ke kwagcina spread kumzimba wonke and wahamba kodokotela waya edimithini njengamabamtreat khona kwathiwa unama-fibroids because uhlala enenkinga yokubleed manje angazi ukuthi angasizakala kanjani ukuze isikhumba sakhe isuke lento esemzimbeni ngoba iqala ebusweni yasiya emzimbeni bathi unama-fibroids. Okay, now ama-fibroids ukuthi ahlangane nenkinga yesikhumba yini or not, I highly doubt that. Now inkinga yesikhumba vele imsuka kusukela samncane, you know, akabanga nama-fibroids emncane, you know, ama-fibroids atholakale esekhulile. So inkinga yesikhumba yona ziningi inkinga zesikhumba, khona psoriasis, khona izinto ezidalwa yindwala, khona izinto ezidalwa yimpethu, you know, ziningi, you know, izinto ezidala inkinga zesikhumba ezisikhula, you know. So kungaba ieczema ngoba iyahamba ibuye okubalekile ukuthi ngilibone uhlobo lwe-rash olumbambile untokazi ukuze ngikwazi ukubheka ukuthi yini inkinga ngoba siya ngohlobo lwayo i-rash na why i-rash. Okay. Siyabonga. All right, on that note sekhona nje salisusinika kamanamba nzathu akho dokotela utholakala kuphi dokotela Shabalala? Ngitholakala enambeni yami yocingo ithi 063-847-0511 ngizoyiphinda 063-847-0511 kule namba ungangishayela ucingo okanye ungisendele WhatsApp wenza appointment ukwazi ukuthi ungibone ema-office ami amabili elilodwa lisemakethe eChesterville Rank edolobheni elinye likwadabeka eKK ePharmacy at Spa. All right. Sibonga kakhulu dokotela Nathi Shabalala uhlale nathi here on Sex Indaba. The show ikhona ke ku YouTube and you can catch a podcast even of our previous shows as well. Thank you so much. Namhlanje besikhuluma ngendaba yesikhumba. We still have 2 more episodes la so besikhuluma khona indaba zabantu besifazane. Sex Indaba not suitable for ingane and the show was produced by Usinseko Madlala on the digital side, but we have Menelis Ndwandwe and the producer is Mr. Sphelele Zuza. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.